court must take into consideration that 90% of this case, of the main application, the state has trialed it in the media, meaning 90% of the information is not accessible to me. And most of the allegations I don't have access to. I don't even get a newspaper, I don't have a radio, I don't have a watch. I don't even know what time it is. That is how I've lived for the past 16 months. So this privilege and my circumstances of incarceration enforces me to try and fight for myself. 8 states that if any infringement of the Bill of Rights is enforced, you have the right to take legal action. I have taken that step, and I believe that I do not have access to legal resources that allows me to freely access this court meaningfully. I do not have meaningful access. There's a difference, Your Honor, between access that's limited, that deprives you of filing and taking litigation issues on time, and access that is freely within monetary what the respondents can truly manage. This is, I believe, not in the best interest of anyone. And in that, Your Honor, the Bill of Rights clearly states that we all have a right to fair, equality, justice, and law that is protected. I am supposed to benefit as freely as the respondents in the main application. Am I going to be able to benefit as they benefit from law and access the law? I am not. Your Honor, even the main application. Welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Nyabonga call for coming. Please kindly subscribe, like, share, and help your sister grow each channel. Nyabonga call you guys ukuthi nizileke. So kule video sikhuluma ngoThabo Bester you guys, because namhlanje uThabo Bester ube uphindele enkantolo. Isicelo sakhe lapha uThabo Bester uthi uzocela ukuthi avunyeleke ukusebenzisa i-laptop ne-internet, udinga i-laptop ne-internet ukuthi azokwazi ukuzilungiselela for icala lakhe lapha la ngoFebruary next year. I think Ling is 25, something like that. I think it's 25 or 10. Into ekanjalo guys. So Thabo Bester you guys, kune video enzoyifaka ekuqaleni oyibonile kunguye lapha ne-magistrate you guys ezama ukuyikhulumela ke njengoba ke ubezi representer lapha uThabo Bester uthi udinga i-laptop. So for me I feel like uThabo Bester uzoqala ukwenza ama-business amahanga lapha. Lade wenza before. We know ukuthi uThabo Bester ubevele esejele you guys. Kodwa ke ama-business kade arana maningi enjalo esejele ngoba ube ne-laptop. Remember that song, what a happy birthday to you. We hope you are not crying. Thabo Bester was in jail you guys. Esejele ene laptop ebamba ama events through the virtual stuff and all that you guys. Besenza konke angakwenza uThabo Bester ngoba ube ne access to internet ene laptop ena yonke into. Wascam abantu aqala ama business amanga kuningi you guys. We all know why uThabo Bester is in prison, right? So cabanga nje maka ngabe esebemvumela ukuthi abe ne laptop ne internet. We are going back to square one. Uzoqala uThabo Bester ukuvula ama business amanga, ascam abantu, aqala ukwenza izinto ezingasile. Indlela yakhe nje le ukuthi bamvumele ukuthi abe ne laptop ezoqala into ezingasile. Angivumelani naye bafethu, and ngiyajabula ukuthi magistrate akavumelani no Bester ngoba kuningi okungase kuqala ukwenzeka lapha namabe ngabamnikeza access to the internet. And then akhona who is Thabo Bester phakathi kwazo zonke iboshwa uThabo Bester yena azothola i-laptop ne-internet. Angisiyakwazi ukuthi vele lezo zinto bayazama amaqhinga lapha nejele kaza ngithi sibonile ngesikhathi ku radio lapha namajele emva kwe video lana ya trend kabhudilwane ethi thina we are living well in prison, remember? And then eba radar lapha nemajele you guys kwabonakala ama-phone nama-laptop nama-TV na yonke into you guys ubonisa ukuthi iziboshwa nje ziyakwazi ukungena nalezi zinto phakathi ejele ukuthi bangena kanjani azasazi, but labo phela abanikezwanga imvume ukuthi bangene nazo basinika in nazo bangena nazo ngendlela zabo, mhlambe baya bribe bayakwazi ukuthi umenemene buningi lapha na you guys babaphathela bona la basebenza lapha na le jail. Of course you guys zingena kanjani i-TV uzongena kanjani naye ejele if ungena i-connection something like that. So banazo bangena nazo but ngendlela ke engavumelekile. So yena lapha enkantolo uthi kuyilungelo lakhe kumzomela bamvumela lapha nathola i-laptop ne-internet ke azokwazi ukuthi alungiselele icala. Unamanga ufuna uqala ama-business okuscam abantu. uThabo Bester unamaqhinga you guys. uThabo Bester always have amaqhinga. Kanti kwenzekani ngama-lawyers kaThabo Bester, because njalo nje uThabo Bester une-lawyer kusasa kasena lawyers representer, kusasa une-lawyer kusasa kenalo uyazirepresenta. Hayibo kanti awakho ama-lawyer. Last time benelinye i-lawyer laphana lena lingathi linenwele ezithe right, kwathiwa ubani igama lakhe something like mhlawumbe izolibhala la. Where did he go njengoba ke ubezirepresenta ke namhlanje something like that you guys.
Angazi uyibonile ipaperwork uyibonile nje ipaperwork the amount of ipaperwork uThabo Best anayo lapha nayo guys uthi manje udinga ilaptop kusho ukuthi ukufunda yonke le nyaka lapha inyeva dem egcwele lapha ivele imdumisa ikhanda manje ufuna ilaptop ku Best ayo guys he was back in court and uthi yena lapha uzocela ilaptop you guys uThabo Best ufaka isicelo ke enkantolo enkulu yasePitoli efuna ukuvunyelwa ukuba sebenzise ilaptop yakhe ukulungiselela ukuqulwa kwecala lakhe lokweqa ejele elihlelo lomhlanga 10 ngoFebruary 2025 so ivideo eseqale nangithi iyakuchazela ukuthi ubethini uThabo Best magistrate wathi no uthi uThabo Best hey kodwa ngiyayidinga le laptop for me you guys mangabe ubuza mina uThabo Best ufuna uqala amabhizinisi amanga unamanga nje umethi yena ufuna ilaptop azilungiselele for a case uyakwazi ukuzirepresenta nawe akana ilaptop but uzirepresente kahle nalapho ke ngeyi10 uzozirepresenta kahle akadile nale paperwork eningi because obviously ama lawyer akha last so akazenzele uyakwazi ukuzirepresenta le ndaba yokuthi athi ufuna ilaptop nani for me I feel like kuzoba kuningi okuzokwenzeka uzoqala amabhizinisi aqala manje ukuskema abantu aqala futhi ukuba namagama amaningi angapheli emva kwa yonke le drama esayibona we gonna go back to square one uThabo Best eseqala futhi amabhizinisi you are fun into ezikanjalo ukazi abesifazana abazoqanjelwa amanga lapho nayo yonke into we know who he is right asikhohlwanga bafethu so yonke lento ayikhulumayo ezinye izibosho ukuthi kube kuthiwa izibosho ziyavunyelwa ukuthi zibe nama laptop I'm sure kube banazo ngobuningi kube bavunyelwa phela bangene nawo you can't be a sibosha and have access to internet nelokungana ama laptop unless ungena nawo ngenye indlela just like sawabona ke lapha you guys benawo nama phone singazi ukuthi kade benza kanjani ukuthi bazithole lezi obviously they bribe in to get them but anyways umuntu uzofika enkantolo uthi hayi ngidinga ilaptop ne-internet siboshwa usho ukuthi ucabanga ukuthi ubalekile wesiboshwa ukuthi ucabanga ukuthi nje ngempela uspecial ubaleke siyakubona nje usmart umuhle clean hayi kodwa phela angeke uzubaluleke ngaleyo ndlela ukuthi wena usufuna ilaptop usufuna i-internet usufuna uqala manje kuscam abantu hayi ngeke bafethu but anyways guys umzili uThabo Best ukuthi utheni in the beginning of the video uthi ke udinga ke ilaptop ne-internet hayi ke asazi bafethu ngiyabonga kakhulu for watching the video ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare siphinde sibonane njalo ku video elandelayo bye.